You made me think of something ekhathi usho leya part. You made me think of Mzwakhe Mbuli and the things he raised at that time and how art was suppressed. Ngenxa yokuthi asizama ukuveza into ey'kanje. Ekhanda lami vele siqongathi nayi lo mjinto lo. Ngihlala eMlazi manje. Ngithola manje ukuthi ngowaseNewcastle ngihlangana nobaba wami last year. What be coincidence? Coincidence ngihlangana nobaba. Ukusho nje phethe casual ngihlangana nobaba wami. No, bese. Nosukuthi sihlangane ezini ukuthi besingazani nje at all nosukuthi mhlambe siyazana but then we met in town ukuthi wena ngubaba. Ekukhuleni kwakho kwakuthiwa uyephi? Zelwa ukuthi ukusuka kwababa kwangakona ukuthi uyabaleka or something. Kwakuyihlazo ngalesa sikhathi. Okay. Ingane yamfundisi, uma wami umkhulu wami umfundisi. So kuyona yonke lonto le ekuthenini Thokozani uzunengane kanjani ingane yamfundisi inani yabo ngoba se record na internet ayikhohla I request that ngoba soqeda namhlanje nayo le podcast le you have a task which is a homework to work, write, plan your show, stage it. Next year you post noma ukuthi next year noma yini but uzobuya la uma usukwenzele into zokuthi sine deal nawe.